Inkawu nobhanana. Namhlanje-ke ngithe-ke ngusikele nje elijikayo esitorini esithize esimayelana nenkawu nobhanana. Inkawu yathola ithuba eliyingqayizivele ukuthi ikhethe okukodwa phakathi kwemali nobhanana. Zayidekiwe iy'thebe zimbili, kumele nje ikhethe okukodwa for. Okukhona imali iyayigcwele isaka, kukhona futhi nobhanana ogcwele isaka. Kwathiwa khetha okukodwa nkawu. Inkawu yakhetha ubhanana ngoba ubhanana havuye igugu enkawini. Yawudebudebhuza ngokushesha lo bhanana kwaba izinsukwana waphela ubhanana esakeni. Nokwakukhomba ukuthi sizobuyela back to square one ekusokoleni lokade kusokola. Angithi yathatha iy'nqumo ngokushesha. Ayisibuyekezanga isinqumo eyasithathayo, kodwa yaheha ubhanana lo ewuthandayo. Ngemali le yayigcwele isaka yayingakhona ukuthi ithenge inqwaba kabhanana nako konke okunye ekudingayo. Kodwa ngenxa yokuthi yathatha iy'nqumo ngokutatazela, akufikanga lokho emqondweni wayo. Ubobhasobha nawe lapha ekhaya ungafani nenkawu. Uma uthola ithuba eliyingqayizivele ukuthi ukhethe, ubokhetha kahle.